Ngiyanibingelela amabukeli emakhaya. Igama lami nguZodwa Kashange. Nginethulela iSimos gel. Abanye benu bayayazi iSimos, bake bezwa ngayo. Abanye bayazi umsebenzi wayo ukuthi wenzani. Abanye bayafisa ukuyithola kodwa abazi bangayithola kephi. Namhlanje ke nginithulela iSimos. iSimos iweed ephuma olwandle. Itholakala endaweni ezifana phakathi kweNorth America kanye neEurope. Isisetshenzisiwe endaweni eningi kusukela kudala bebesebenzisa ukuthi ikwazi ukusiza ezifeni eziningi. LeSimos ke eyami nawe, eyomuntu ofana nami nawe. Abantu baba nenkinga eziningi kodwa besaba ukuthi bekhulume ngazo. Abanye befisa ukuthi bathola usizo, abanye balithola usizo kodwa lungashayi khona. Kodwa ke namhlanje nginilethela isixazululo seyinkinga zenu zonke. LeSimos izokwenza ukuthi ube nomdlandla. Ungakwazi uma ngabe unenkinga yokuhlezi njalo ukhathala, ube nokukhathala. LeSimos le izokwenza ukuthi ube nomdlandla. Uma ngabe umuntu okhohlwayo njalo mangabe uthi uyakhuluma nabantu kube khona izinto ezikhohlwayo, iSimos le izokusiza ukuthi boost your brain functioning. Uma ngabe unenkinga yokuthi unenkinga yamanzi emzimbeni, usumpontshiwe uhamba njalo uyompontshwa amanzi, LeSimos izokusiza ukuthi detoxify ama toxins asemzimbeni wakho. Unama ulcer, iyakusiza ukuthi yakhe ungwengwezi phezulu kwe-stomach lining yakho ukuze ukwazi ukuhila. So njengamanje anginidayiseli liyona, ngizonitshengisa ukuthi this is a magic product. Bayirigada as a superfood. Is very popular. Even ama-celebrity ayayisebenzisa. Ama-celebrity engingabala kubona Kim Kardashian ukuze behlezi njalo beyibona bebancane bengakhuli ngoba le product is packed with collagen. Eksisiza ukuthi yenze i-elastic yesikhumba sakho ukuthi ihlezi i-right. So i-booster your elastin. Inama nutrients awu-92 adingwa umzimba wakho, out of ama-nutrients and vitamins awu-102 adingwa umzimba wakho. Unenkinga yokuhlezi njalo ukravela izinto ngoba usuke ufuna ukuthi usizakale kuloko crave kwakho. Umzimba wakho usuke ucomplain mangabe ucrave ukuthi ngihalela ubanana namhlanje. So umzimba wakho ufuna ipotassium. So le product isuke inayo yonke into oyidingayo ukuze ukwazi ukuthi maintain even weight yakho. Ungalokho ucravela izinto eziningi. Udla once usuthe ube ne-energy yosuku lonke. Le product incane kodwa umlinge wenzayo mawuqeda leli bhodlela uzoqala ubone umehluko ozowubona emzimbeni wakho. Uzoqala ubone i-energy yakho improve. Uzoqala uma ngabe unenkinga zesinye uzoqala ubone ukuthi awusenayo inkinga yama cramps mawuzoya kuma periods. Awusenayo inkinga yama abnormal menstruations. Iya-regulator i-balance pH yakho, even izinkinga zangaphansi kubantu besilisa nabesifazane. Unenkinga yama joints, iyakusiza ukuthi ukwazi ukuba right kuma joints akho nama muscles akho. So ungaphuthelwa nansi product nginethulela yona iza kunina bantu bakithi. Ngale product ke ngidinga abantu abawu100, the first 100 people abazoyisebenzisa. Njengamanje ngizoyibiza kahle price yakhona u500 kodwa for the first 100 people ngizobanikeza ngo200. Ngidinga abantu abazoyiphuza, abazoyisebenzisa mase besitshela ukuthi ibenzelini, baboneni. Kodwa emva kwalabo bantu abawu100 izobe sinyuka isibiza u500. Ngiyabonga. Ngitholakala kule number 076
635 5724. Ngiphinde 076 635 5724. Ngiyabonga.